ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Mtamarishi. Pheke nje siphule kamnandi kanjani. Ngihlezi ngisho lento. Nande. Mfethu, amadlokoza. Yini emnandi mfethu ngoba siphothe kabuhlungu kanjena nje. Buka mina, ngiku-Instagram la. Yabona Instagram iyona yodwa indawo emnandi le. And ngendlela kumnandi ngayo, mongene khona, uphuma sekuzula ikhana, ngathi useklabhini straight. Instagram. Inanda. Wahlanganisa into engahlangani baba. Hawu. Phela madlokoza nami yona indawo engivumile mfethu le yabo. Enikhumbula ke wena. Yabo lapha Instagram kunabantu abathi abawudlala Instagram. Ngobani? Ngoba bafodi lo baba umnandi. Uyaphambuka ke manje. Ukungena Instagram nokudlala Instagram akufani. And futhi ufuna ukulungisa lapha eqaleni. Wena ukho Instagram, ula Inanda. Bamadlokoza. Konje makuthiwa qhamuka umuntu manje nje la. Uyasibuza siphikisana ngani? Sisathi siphikisana ngani? Nkulula nje ngoba ubunandi basenanda. Manje uzantuzwa kanjani? Ethi yakutshela nje ngithi abukho ubumnandi Nanda. Mabungekho ubumnandi Nanda, pho Inanda FM. Oh, sesingima FM ke manje. Yazi naphikisana kamnandi emadodeni. Ngisiza ngamafoni. Sak, amafoni. Amafoni. Kodwa bengakayideli. Yewena, sak. Yazi futhi uqinisile manje kumnandi naye. Uwa nje limbambi kwenza mnandi kanjani? Angingwisi. Uyabona kuyangifakazela. Buka nje nathi asinawo ngisho umkhuzuko. Yazi makuthiwa ezinye indawo ngabe silimele siphelile manje. Kumnandi Nanda. Mfethu, kuyasebenza lokho kahle ikhanda lakho. Mfethu ushwanyani ukuthi kumnandi siqeda kubanjwa inkunzi la. Uyabona ke ngeke kusaba Instagram. Ususenanda ke manje. Hayibo, awukahle. Nangu uze ngisayina impela nje. Yile ngisayina la. Baba, sayina la. Hawu. Yabona ke leyo ikhophi. Phelile umngani phakathi kwami nawe sezwana. Kanjalo nje. Engaze ngayithanda ke le. Hey, yathana. Sayina. Sivumelana leso ukuthi njalo masibonana mina nawe ngikubamba inkunzi. Clean. Bye. Madlokoza mfethu awungisiza phela la. Hey, lalela. Sayinile baba. Angene. Ha.